Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane sewuyithuba lofakazi ameni bangcwele. Socela nje abazalwane abawu-10 beze bezofakaza ameni bangcwele. Umzalwane ngamunye ngicela ukumupha nje u5 minutes egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo ameni bangcwele. Baseza nje abazalwane. Ngiyathanda kafushane ukudlula lapho ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu Baba wangenzela umusa. Sasikade nje sisenkonzweni yomkhuleko. Umama umfundisi uyayidlala le ntshumayelo bese ngithi wena ubani owaphi lo baba? Bese yasho ukuthi hayi wase Richards Bay ubaba uNtsibande ameni bangcwele. Sipho ukutholakala kanjani? Ethi uyafisa ukungena nithi yebo. Bese yangibhaka bazalwane. Senginonyaka. Ngisekhaya lizwe. Amen bazalwane. Khumbula kahle ngangena nje uMeyi eqala. Amen bangcwele. Wakhuluma kuba uNtsibande enkonzweni kade ngena. Kwaba khona imibuzo ngaphakathi kimi. Nkosi, wathi ngekhathi zokugcina kuyoba khona abaprofeti bamanga. Amen bangcwele. Lo baba yena yini injongo yakhe? Yini ayizuzayo? Uyayifaka impela inkonzo. Kodwa yena yini ayizuzayo? Amen bangcwele. Uyathembeka ubaba uNkulunkulu. Futhi umbuza uyaphendula. Amen bangcwele. Wathi nje ebusuku ngilele. Amen bazalwane. Ngiphupha uyamemeza nomuntu. Uyamemeza ugqoka isikibhe esimhlophe. Abantu bahlakazekile. Uthi Pasobhani wangathi khona ife elikhulu elimnyama elizayo. Uyaqwashisa uthi Pasobhani. Uthi kusenjalo ngithi inkosi ngoba lo muntu angikhonzi naye ke. Bese lithi izwi lokho akushoyo kuyikona nanoma ungabe ungakhonzi naye. Amen bangcwele. Ngathi inkosi kuyikho. Amen bazalwane. Ngaqala bazalwane ngahamba sengiqondile esekhona ongitshelile ukuthi kuyikho angibambe lokho akushoyo impela ngikhonzi naye kodwa lokho akushoyo kuyikho. Amen bazalwane. Kwaba yikho webazalwane. Kwaba yikho emzini wami. Kwaba yikho ngisho empilweni yami. Amen bangcwele. Waqala uNkulunkulu wakhuluma nami njengoba ngisho ngithi ngangene ngoMeyi eqala. Ngiyakhumbula ngoJulayi ukuthi sasilungiselela ukuya enkonzweni. Ngangena nje umkhosi oqala oka7 days. Ngathi uma ngiphuma lapho kwaba nezwi ebusuku ngathathwa nje ngaphupha ngisesitolo esikhulu eShoprite. Uma ngiphakathi esitolo akukho umuntu kodwa khona ongiholayo. Amen bangcwele. Ngenkathi ngilapho sisobabili bese fika uyangitshengisa nomuntu ethi bheka la. Uma ngibheka kunephayili yama-relax inqwaba. Amen bazalwane. Uma ngibheka nama-relax ethi uyabona lokho kube nje nezwe elikhulu elimemezayo elithi akusikho okwami. Amen bazalwane. Ngavuka ekuseni ngamcela ubaba ubiyela ngathi ngicela ungigunde ngoba ngangiythethelela bangcwele ngithi noma ngayixhumi lezi ngwele kodwa khona i-relax ayisisi isono. Amen bazalwane. Awafika uNkulunkulu wangitshengisa wathi kuyisono. Amen bazalwane. Laqhubeka bangcwele uNkulunkulu wakhuluma nempilo yami wangifundisa ukugqoka. Amen bangcwele. Kwakuthi uma ngabe ubaba umpostoli ekhuluma ethi mangaki amadodolana nawo uma uvuka uhamba uye edrobheni bese ngibheka mina ukuthi uma ngivuka ngemsebenzini usuku nosuku impahla ezimpintshayo mangaki amadodana nami. Amen bangcwele. Inhliziyo yami yababhlungu
waqala ubaba uNkulunkulu wangitshengisa impahla okuyizona okumele ngigqoke ezimthokozisayo ubaba uNkulunkulu. Amen bangcwele. Hey bazalwane, ngawuqala phansi wardrobe, ngawuqala phansi. Kwakuthi uma kufanele ngigqoke ngime, ngithi kambe ngizogqoka ini? Amen bazalwane, ngoba ngangigqoka kodwa bekuzimpahla ezingamthokozisi ubaba uNkulunkulu. Amen bangcwele. Waqala uNkulunkulu wangitshengisa impahla okuyizona okumele ngigqoke. Kwakuthi uma ngilele ebusuku ngivele ngiphuphe ngisesitolo ziveziwe impahla okufanele ngigqoke. Ngithi uma ngithi ngihlezi ngangiya ngisho emsebenzini ngalithwala iduku, kwathi ngelinye ilanga uNkulunkulu wangambulela kwangathi emsebenzini bawathwele bonke amaduku, kusele mina ngedwa. Ngaqala bazalwane ngalithwala iduku emsebenzini, ngezwa kumnandi. Amen bangcwele. Hey bazalwane, uyakhuluma ubaba uNkulunkulu. uNkulunkulu wahlula ubumina. Kusenhlizweni yami ukuthi inkosi yehlula ubumina, kodwa kubuse ubuwena phezu impilo yami. Amen bangcwele. Kwakuthi uma ngabe sekufika isigaba sokuthi nalo uhlobo lwempahla okufanele ngigqoke, bese ngithi inkosi, kambe umyeni wami uzoyivuma lezi impahla? Uzongibuka kanjani sengigqoka kanjena? Hayi webazalwane, uNkulunkulu uqale esebenze yena kuqala, bese isitha sisebenzise wena ukuthi uvikwe ngokuthi yena uzothini. Amen bazalwane. Uyangamukela bangcwele ngisho ngoba nginjena. Amen bazalwane. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu okwazi ukuyisiza impilo yomuntu. Bengihamba bangcwele ngikhonza, ngihamba nazo lezi impahla ezimpintsha ngenkonzweni. Uyazi kwakuthi ngelinye ilanga mangigqoke ngikhululayo, ngibezwe omama enkonzweni bathi waze wagqoka kahle mambiyela. Ngethuka ukuthi ngani bethi ngigqoke kahle, bese bethi cha nangezinye izinsuku asisho ukuthi awugqoka kahle, ugqoka kahle. Kwathi mhla ubaba uNkulunkulu engambulela indlela yokugqoka, ila ngabona khona ukuthi nansi lento ebishiwe yilabo mama ukuthi ngigqoke kahle, ngoba bengigqoka impahla eyivulekile ezingangivezi ubumina ukuthi ngimi kanjani. Amen bangcwele. Sambonga abazalwane ubaba uNkulunkulu owasambulela inceku yakhe ubaba umpostoli uNsibande egameni lika Jesu Kristu. Amen bazalwane, siyabonga, siyadla usuku nosuku. uNkulunkulu ukuyakhuluma futhi ukhulumisana nanempilo yami. Ngisho nenkonzo umama sithumelela zona bangcwele ziyangiqondisa endleleni. Amen. Kusemkhulekweni wami ukuthi inkosi lapho ngiholela khona angikulandele. Amen bangcwele. Ithuba lofakazi bazalwane, nami ngithena nje inkosi yami ngisalisele ngithatha leli thuba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Laphengi hole babuyacela abazofakaza umuntu mangabe sifikile kushuthi abazalwane bazomalana ngokusizwa inkosi. Uma eseza umzalwane uzoba yedwa lana eqale ezisho igama ukuthi ungubani wakwabani, usukaphi. Amen bazalwane. Emveni kwalapho uzobe seyaqala ubufakazi bakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Sicela wonke lo 10 ubizile ume ukuze kunganzeki iphutha. Jesu Kristu inkosi. Siyabacela abazalwane abawu10 nje bebesane besukume bezoma ngapha. So oyedwa uzobe seyaqala emeqeda, uzobe seza nomunye umzalwane emeyedwa. uJesu Kristu uyinkosi. Laphe